Ya wemadoda. Isko 1-0 mega safika 3 ngiyashaya. Dr. Bam. Uyinja wena, futhi ohlezi uyiyo. Dlamini ngathi umshaya nyuka eswini. Yes man. Just in case if ubuhandarisha ezami izinqa azinabo uboya Eyenze ngithi akahamba yekubo ingoba bengicasukile. Mana maheyo man. Silinde umakhuza usiyaqeda vele ukulungisa indaba yecathula soqhubeka kahle sikhulume sihambile. Hawu baba, waziwa yinja. Hawu bo makhuza imini inja? No, awu. But if uyiyona anginankinga. And why indaba ungibuza yonke lento? Maxwell, yazi abantu babethi nguwethu ngokuba umngani nawe mina ngithi mhlawumbe bangamaphobia bangamafobia. yeah kangithi bangibuka wethu ngoba ngumngani nelesbian Sibuyela kulento futhi. man sengiyazi why bebethi nguwethu khona kuyedwa ukuthi ngimdala ngizwane nengane yentombazane mina angazi ukuthi intombazane Kanti yenzeni namhlanje? Kuqala iphara la ngifaka umuntu emlomeni, ngizama ukuphuca igwini. Now this. hlelo mina ngaba umngani nawe cause ngangifuna uEmma since wayesingile but after kuhlulekeni ukuthola uEmma ngasale sengoba umngani wakho nje ngoba ngithi uyilesbian Okay Maxwell. Manje uthi akwenzakaleni? hlelo bese ngisaba umngani nawe Hayibo, yini kwenze njani manje? Hey, Ncaze Dlamini, hey. Umuntu unezitha left, right and center these days. Okay. Kwenzakaleni ngale yancwadi? Oh, hayi, nansi khona. Uyisayinile ungwenya. I-meeting ngumgqibelo. Okay. Hayi. Nami ngizobe ngikhona. Hawu, ngempela. Kwakuhle ukuzwa la. Hey. Kwenze njani madoda? Miyake Dlamini, wozala wena sela ukuthi kubonisa amabele enyoka. Asikho isidingo sokuthi ungibize ngiyeza vele. La umabele enyanga ngizocela ngobhusha. Kwenze njani madoda? Dlamini, lenja le ingizumile ngishaya ngequpha ngequleka ngashaya ngekhanda phansi. Ngavuka ngabo 3 ekseni ngifa amakhasi. So please, ngeke ngidile naye. Hey, Dlamini, iyona lenja le iputshuza indaba yaze yafika kwingwenya. So bekumela ajeze. Hey, akumina man. Ungwenya utshela ufike lephi? Hey, unamanga wena. Madoda. Ngoba ngiyabona ukuthi amagazi ayashisa. Phusani ikhali phansi. Take ikhali phansi. Ilungiseni ngenqindi noma ukuthi ngiyilungisele ngomlomo. Maheyo, man. Dr. Bam. Uyinja wena, futhi ohlezi uyiyo. Dlamini ngathi umshaya nyuka eswini. Yes man. Dlamini uyazi mangothinta ngwezo bengizocela ungithinte wena ungizwele yona. Hayi Bucks. Hayi.
please Dlamini. Sakama ice, uba right. Ihewe liphuzeke mamameni madoda. Ngiyazi ukuthi wena noBucks nihlangene ngami. Nithi mina otshela uNgwenya iplan. Hayibo. Mzala siyakwazi. Awungingisi uzobona ngisazokushaya nawe. Hey, wamadada. UBucks. Hayi ngapha madoda. Oh, hayi. Ningabe niqhubeka nikhuluma ngizonizwa. Bathe onesa ngingasheshi ngoba azoqhuma. Hayi, woza sokulinda. Yambona lo? Nawe you are next Sango Messenger. Uthi uzongibamba ubudoda bami uphule. Hey, musungisanganela wena ngithi I will break you. Kephi? Ufika ungakhomba uBucks wasuthi I'm next. Waqeda lapho wenza isayini yokuphula uzophulana. Hey madoda, manini man. Anime. Hayi no Dlamini. Mina ngifili safe la. Size kwi meeting noma size kwi 50 shades of nonsense. Maheo. Ngiyaxolela mfowethu. Hayi, Bucks, mhlawumbe ungangiqoleli khona ngizokuphinda kushaya. Hey madoda anime man. Aningamini. Umthetho wakho. Impilo lo iphilayo emasesweni. Malume, angiyili ukugibhida. Ngiyospend night eyi1. Akapheli nesonto nibuyelele. Usuyolala kampani. Sekuphi isidima sakho? Hayi. Uyingane kanyonga ngempela wena. Hayi, wemalume ungangifanisi mina noma. Futhi wena umuntu okugcina ke nje ungakhuluma ngesidima. After kunyonyobela intombi kamngane nakho. Uyithatha blonde. Ngizonibona kusasa. Ungitshelele uhlelo omevuka ebuthongweni ukuthi ngimshiyele R50 ngaphansi kwento wangetafula. Avuka uhlelo lenkosi madoda. Avuka iplan enqanaba. Hey. Sup Uncle Croc? Hlala lenkosi kanti unjani? Ngikudonse ngamadlebe ukuthi ungayithi vu indaba kaZondo. Mamalume, angikazi ngithi vu. Uyithatha phi? Oh. Okay, ngiyithe vu kancane kodwa. Come on malume, silala ndawonye siyabhoreka ebusuku. Bengithi ngizokusurprise ngo R50. Ngithi uyingane right. Kodwa ngiyabona ukuthi hayi. Uyingane wrong, ngiyothatha back u R50 wami. Malume. I'm sorry, how? Hawu, shohle lo. Hey, kade ngimile lapha. Umaheo ngimbonile ezolando Emma, bayohlala ndawonye. Unkabi ubukeka ngathi unendawo entsha yokuhlala. Umaheo akekho ngakuthina kulento. Bucks kanti awudeli brazo. Noma mhlawumbe ufuna uMaheo awakhipha athosa kuletholana ngetray. Hayi Bucks. Mama eshali. Ukulimala nje kancane. Sekwakhulunywa kanje neBucks with 2 knives. Hey, man. Uphi yena uMaheo kwangathi sistress sodwa. Hey, angimazi. Lo ngamgcina 3 days ago sine meeting la kaDlamini. Nasemjondo lakhe kuEmt. Hayibo. Hey, impilo imnandi maniphila nibabili bengekho ndaba bazomosha into Bathathe Mr. CEO wena man. Okay John, splendid. Hey boss, bone. Sasha splendid ekseni kanje. We're calls baby. We're calls. So, what are we indulging ourselves with this fine morning? Hayi, hey wesibone uzongiyeka ke ngeingisi zasema office.
You're working from home. You're not working at home. Habi. Ooh, baby. Into engikuphathele yona izolo. Mana. Manje uMahewu akezi. Hey, kubukeka kanjalo. Ngithema ngikhuluma naye ngithi akeze. Wathi angimenzele ivoice note ye-meeting ngimsendele. Hey, wedlamini. Ubucks uthi ubuqoma. Awusinike phela lento elazathi uqoma ngayo nathi sishaya. Ngibone ngiqoma. Ngephi? Nini ngasikhatsini? Sanibona Dlamini. Aw, ya mnumzane. Aw. Iyona ndlela engibikelelwa ngayo le. I'm sorry. I'm so sorry. Mhlambe manje uthule brazo. Uwedwa namhlanje bhuti. Okwamanje. Bengisacela sikhulume eceleni Dlamini. Maxwell. Ngiyaye understand yokuthuka. Kodwa usungaze usuze kathathu pho. Ya wemadoda. Isco 1-0. Mega Safia 3. Ngiyashaya. Bengicela ukubuza futhi njengoba kunili kumina ku1 ngakuyena mangabe sifika ku3 kuzokwenzakalani ushaya sobabili noma ushaya na yedwa Wena ucabanga kanjani? Angazi bengifisa ukuzwa kuyena ibhodi. Ngincela inkinga ngiba namalimi mangithuka kakhulu. Unamalimi lo uma ngabe thuka kakhulu. Hayi, ngiqala namhlanje ukuzwa lokho Nkosi yami. Isco 1-1. Kodwa Nkosi yami. Dlamini bengicela lo mhlangano sovule ngomthandazo. Sicele iprotection nosombululo kumdalo weinsuku. Noma kungathandazwa. Meke uwabheka. Ngiyakinga. Maxwell la endaweni. Bengisacela sishintshane ngeindawo. Hayi no, hayi ngiright la ngikhona. Madad. Engizocela sivala amehlo noma sikopsa amakhanda. Mnini mandla wonke. Siyakumema njengoba sisobona lo mhlangano. Sicela ube nathi usigayide einqumeni esizoyithatha. Amen. Wangicela ukuthi ngimgadele lo mhlaba esejele. Uthe umeshona ejele. Ngakucinga Don Batlutho. Wangicinga mina. No. Sorry. Uba wena. Awungazi. Uzongazi. Mina bengisazocela la kubhuti uDon ukuthi asixolele Nkosi yami. Sina sasingazi lutho sasithi sisengumhlaba. Cha, nami ngivumelana noLocal Maxwell. Hayi, nami ngiseconded. Bucks bese ngisekhondile nje. Hayi bo Mahewu, wena ufestile, mina ngase ngisekhonda. Don. Lamadoda umhlaba awuthenga ngemali ngwenya. Ngabe ungwenya yini azoyicontributor kuyo yonke lento? Hawu, kanti Dlamini ngakwenzani bhuti? Irent kuzoba u500. Ungwenya kodwa uzongikhokhela u6 months. Awungeke madoda. Okay. Uzongikhokhela u7 months. Hawu, wanyuka Nkosana. Okay, u8 months. Hawu, Dlamini mfethu, ngicela ungikhulumele naye sibuyele ku6 months. Madoda, noba nizwileka. uDon uzonenzela ilize yenyanga ezu12. Kodwa ke ungwenya uyena uzokhokha irent for inyanga ezu8. Mase ke niyanikhokhela ke lezi ezu4 inyanga isele.
Mana silwane. Uyamazi? Ubuza mina bhuti. Yebo ngamazi. Umazi ndlelani? Ngiyamazi sasazana. Mana, iyaphi lembuzo? Kungenzeka ukuthi ubaba wami. Hayibo, mina uyithatha blonde. uRose ukutshela lonto le. Man, umntana kaRose kwenzakalani vele? Man, wazalwa ngomuphi unyaka? Ngazalwa ngo-1991. Awu, Samari. Pinches, kanti ucula kamnandi kangaka mfandini. Yazi beningazi ucula kahle kwelihlobo. Kanti zinengabe izinto ezenziwa impetshisi ongazazi ukuthi zenza kamnandi kanjani. Yazi uthini? Khangiculela ngoma yakho ngesixhosa ndive. Uphangelela ikeki, uphangelela ikeki, phangelela umama notata, phangelela umama notata. Awu ikeki. Ebentu dad, mfandini isixhosa sakho sa-improve man. Singahlala kanjani phela singa-improve ngibe ngihlala nani nikhuluma umfondini chini every day. Ska. Mampentshisi. Ndakuthanda. Kwaye mina ndifuna uthando lwethu lube public ngoku. Nakho ke angizalanga ngabola mathumbu ulidla kanjani ifana ungasho nje ukuthi liyefana nempilo yami. Oh ya, impilo. Hey, wema Petshisi uyazi ngiyangena ebusuku la mfowethu. Angihambe ngiyogeza. Dlamini. Lengane kaZodwa sevarsity ithi yangithanda. Awu. Mapentshisi. Kanti ngenzeni? Ayingithandi ezobaba. Ngithanda as a boyfriend Dlamini. Hayibo. Hayibo mapentshisi. Mapentshisi hayibo. Hey mapentshisi uzoboshwa. Uzoboshwa. Ina 25 kanti ngina 31. Hayibo. Mapentshisi kanti omncane kanjena. Ubafuna no Auntie Zodwa. Mana mapentshisi una 31. Makuzwa lalela ngisacela uyendlini bandla ngisale ngikhuluma nomapentshisi. Hawu ubaba nje ubevese sesukuma semshiya umapentshisi. So ngithi mina ngivele ngisase ngisala nasikhuluma ke. Ngiyacela makhuzwa ngenhliziyo yami yonke. Ngicela ukuthi uhambe endlini. Hawu ngeke wena baba nje unomona wazo zonke indaba. Ezakho awufuni nazo. Nezamapentshisi awufuni nazo. Ayi ngeke shuthi mina nje la ekhaya hayi akufanele ngibe happy. Happy indaba zabantu. Mapentshisi. Bemangaka abantu. Yini lenza uzoxoxela mina lento? Because Dlamini ngiyithanda nami kahle hle. Aw, hayi mapentshisi. Hayi mapentshisi mfethu hayi. Mthathe. Mapentshisi, mthathe. Umncane, incane, nibancane. Uphume kogogo. Hawayo makuzwa indabeni zabantu. Ukhawuleze ke sona sosincedisa si-offload grocery please. Hayi mama. Asabulisi nokupolisi. Hi daddy. Ya yamngela. Ngawuthiya kwambatha noma ngidlule egarage.
Kukuwe mapesika. Ukhawuleze fa. Khawuthi ndimkhaphe khona ndizibona uba uthengisa gas. No uyamkela. Awukwazi kaloku wena. Fana nalayo siyovula ithaveni. Hayi mama, bendixelele uba ndihamba namapentshisi bendingaceli. Yhu, hayi. Aw, Dlamini. No, Mapentshisi, this is a good thing. My sister, Mapentshisi indoda eqotho. Phela wayejola nomunye umuntu omdala olawula nayo ebheda nje. Oh auntie, ngumama. Babe, mina isiXhosa siyangidida sometimes. Lo sisi ngoba ethi uzodwa umama, usho ngoba emdala. Baby, ngicela sekumele sihambe manje. Cha mama yebo. Lalela la mfana. Uyabona uzodwa meke wayizwa lento. Ngiyokubamba ngikorobhe ngawe. Kuzobe manzi tephansi. If ukorobha ngami kuze kube manzi phansi. Which means angiyoni mophi right. Mhlambe ungakorobhi ngami. Ufuna ukubonisa? No. Ngiyathembisa Peaches my friend. Ngeke azaza yezwe uzodwa. Baby, asambe. Sisi, yini mfondini? Yona ntombazane nini? Uthini? Ubonwe uMahewu noma ubonwe uMaxwell? Izolo sibona uMahewu. Namhlanje sabona uMaxwell. But bobabili bathembisile ukuthi ngeke bayithi vudla mina. Umapentshisi kahle. uMahewu mhlambe. But uyabona uMaxwell? Hey, ukuzwe makuthiwa umuntu wakhahlelwa ihashe esifubeni. uMaxwell imkhahlela ngiyashe esifubeni. La afike la sithatha isifuba, la hamba naso. Lalela Maxwell. Lento engiqeda ukutshela yona manje. Ungayithifo. Ungayitshela umuntu, iphele phakathi kwethu. Hayi, kaka. Uyazi Dlamini, lenkinga yakho ingikhumbuza into umzala athi amehlakalele hostel. So umzala uthi, man, lento ufuna ukungitshela yona manje, owayitshela umzala wakho. Ngingathi akutshela umzala wakho akashonga ukuthi lento ungayitshela umuntu. Washo. Pho wenzani Maxwell? Ha? Ungitshelelani Maxwell? Wenzani? hey, lumbambe phansi. Wabadala. Ngisakogeza. Awu, Dlamini watshela thini? Yini ufuna mhlawumbe siyogeza yena? Dlamini, ngiyadlala bethu. Udlalile nje ngeke sizofanele ngiyodla. Maxwell. Awukwazi ukudlalisa uDlamini ngalendlela akudlalise ngayo yena. Alingani ngamandla. Fuseke. Ubaleke njalo, damn it. Una amakhondom la? Hayi cha, anginawo. Aw, hey. Usawuyithola. Uthini? I know bengincokola. Ungcola lo bani weBucks? Ungangijwayeli kabi mina. Ha, nazi shimane bo. Hayi, angisona isishimane mina. Uthi amantombazana ngiwafuna. Ngiright nezitolo zami. Nekadlahla, akuyona ekadlahla. Hayi mina. Unamanga. Ngiyakutshela. Siudladla wayo kohlola.
anyanisa usu right manje makhuzwayo awunawo green pepper noma ucarrot. Hayi khona mazambane. So bayohlola kuphi nendawo? Hayi angazi nami. Lento phela nami makhuzwayo ngizwe nganjebene. Maxwell, next time anolalela ngandlebe zombili. Loke nisilethele umgoso ongaphelele lana no part 1 no part 2. Hawu manje asananelani? Yabona wena, noma ngabe ngifuna ukuventa kangakanani, ngeke ukuxoxele inkinga zami. Ama secrets amangaka ngamazambane amathathu noanyanyisi. Wo. Mina ngathi ngigula ngibuhlungu la esinyeni, wathi angichatha. Wena ubungachathi ngani? Ngichathe ubani njengoba ngihlala ngedwa. Ubuzothini mangabe lentele zingibulala? Noma ufuna ngichatha wena? Hey, you. Uthi ukunuka yini? Azi, I'm picturing myself ngokuchatha nezinqe noboya. Hayi. Hey. Musungibhedela nezingazama ayinawo uboya wena manje. Just in case if ubuhandarisha ezami izinqa azinabo uboya. Repoti, kuthanda izowandarisha bubuvuvu. Sizongiqala kubona. Isi phela. Ujola nomntana kaZodwa. Hayi, ngiyazi. Apentshisi phela. Ujola nomntana kaZodwa. Hayi, ngiyazi. Awungikholwa? Okay. No, ngithe ngiyazi. Oh, okay. Kahle, lengane kaZodwa idlifa likanene esaphila. Ungangishaya bethi ngingaboni ngizothiwa ngife mfethu. Uthi uyamukela unjani ebhodi? No, mina ingidembe ngishilo bethi ngize uyamukela udlifa kuphela. Oh, ifa yimi. Ha? Hawu bethi maphetshisi bethi. No sifa bethi nebedway bethi. As in like we legacy bethi. Maheo. Legacy yini? Legacy yifa. Oh, ungayisa ngesingisi lo. Hawu maphetshisi. Mima pentshisa mazambane. Hawu. Hamba upheka bhuti. Hey, ngiyabonga makhuzwayo. Thiwa udladle bambambisa ibhantshi. Ubuyazi lo ndaba? Ubani udladla makhuzwayo? Hawu. Awumazi udladla? Hayi. Akekho udladle ngimazi la endaweni. Hawu. Wangiphuca manje makhuzwayo. Akho mazambane lapho umela for nothing. Hawu. Udladla ingane yakhe akuyona yakhe. Udladla noma. Hawu baba, udladla lohlala ngenzansi la kwaMapakistan. Hayibo, makhuzwayo. Udladla washona ngekhathi zeCovid. Angizwanga. Usho ukuthi akanangane ngayona yakhe? Hayi. Udladla wengenazo wayengane lezo washona nje ewuyena engenamfazi engenangane. Le nje uMaxwell. Hawu. Kwenze njani makhuzwayo? Kho umuntu athoba inyawo for free. Yazi Dlamini indlela engihappy ngayo. Ngicabanga uyovela kaEvo. Hayi. Ngathi uyagagamela ke manje bhuti. Hayi wena man. Sibadala siyakhuluma la uqhamusa uyaxamukela ubingelana ukubingelela uzophapha. Dlamini bengaphaphi. Nami ngimdala. Futhi kahle mina ngimdala kunani. Maxwell, time out. Hamba ohlala lapha etsheni and think about what you just did. Time out.
uthi mina ngenza i-time out. Yini? Awuyazi yini ukuthi yini time out? Hayi, bungiyayazi i-time out. Mahewu. Lento ecabangayo into enhle. Inhle impela. Kodwa ke kubalekile ukuthi othandweni nithembane ngaphezulu kokuthandana. Hayi, ngiyamthemba uEmma Dlamini. Angisho manje. Okwamanje nisahipi. Ngabe ukwazi ukumthemba uma ikhathi sibanzi. Yazi Dlamini, uMaxwell akazi ukuthi yini time out. And unenkinga yokungafuni ukuvuma into mengayazi ukuthi akayazi. Waza kubonisa. Maxwell, yazi siyaphikisana la noDlamini. Yini i-deja vu? It's fine mungayazi sobuza umapentshisi. Bafethu aniyazi i-deja vu. Yabo i-deja vu. I-danger but a fast. Yabo danger vu. Lo vu kahle kahle iwona osho kuba fast. Danger vu. Sanibona kaDlamini. Oh, yebo. Kulungile madoda. Sisaya kwi-picnic sinomama. Bye. Dlamini. Yinhle lento yothando, hey. Uyazelaphi ke wena? Awu Dlamini, ngeke ngaba nentombi nami. Nini Maxwell? Eminyakeni eyishumi eyadlula. Bala. Uthi usakwazi nje kodwa kwayibona uqabula lokho. Awu, ngisakwazi. Oh my God. Ya, wefike lephi? Hey phela nathi anoku nisiqabulise, nathi sabantu. Awu! Uthi konjani Maxwell? Hayi no ngiyadlala. Siqazula ngempama mina mfana omkhishwa isisu sonto lonke yangizwa? Awufike lephi ngithe ngiyadlala nje. Koze kube yini vele? Koze kube yini kunjani futhi? Uyiluza. Uyiluza wena. Koze kube yini ngempela uyiluza? Yazi ukuthi akuhlabe ngempama. Hey, bucks with two shops, my dog. Ngisho ngangithakazela uzuthweke Maxwell. Angikweletisi. Ngithweke? Uyazi awuyena umuntu oqala ukusho lonto kumina. Kanti why wonke umuntu ecabanga ukuthi ngiyathweka mina? Man, webucks. Mucabanga mina nawe samaluza since phela singanazi intombi. Hayi. Angazi kwena, but mina anginankinga ngokungabe nayo intombi ngoba ngiyazazi ukuthi angilona iluza. Maxwell mina ngihubha izinto ezinempumelelo empilweni. Yeah. Kungabi nazi intombi akusenza maluza. Hayi. Musuku ngidonsela kuwena. Mina ngisikhulumela imina. Usikhulumele wena nawe. Do you think ngiluza? Yini luza? Impendulo yakho yokuthi yini luza iyona ezokutshela ukuthi uyiluza noma uyona yini. Yini luza? Well, iluza umuntu ongana direction nje. Ongazi ukuthi uyaphi empilweni. Akanantombi, akanamfazi, akanamndeni, kuthule nje. Awe ngiluza. Hayi Maxwell, please ngiyacela. Ungazokhala la isitolo sami uzongifakela amabhadi.
Mangu Maxwell. Ngathi ngisafuna ukuvula iBaxter Chicken Guru yakule ndawo yena uzongikhalela la. Mabhebu uye lapha ehlathini ngizokugada. Awu kahle spenda one night i-boyfriend yakho ngeke ubuze umehluko. Hawu baby. Awusangigadanga? Ha? Ncese. Ilabantu basemsebenzini nama message. Sise awuchithanga. No. Sahlukana noSibonile and then mina noDumsani saba ama friends with benefits. Oh, okay. Manake. Benefits kanjani? Ha! Tase. Vuka sikhulume. Ay, ayo, ngilele mina. Sokhuluma kusasa. Ubani uDumsane Ubani manje? Mahew. Mina nawe sahlukana last year. So so uDumsane ex yakho? No, sasabangani. Kodwa kwenzeka. Kwenzeka kangakhi Ngangisingle Mahew. Kwenzeka kangakhi? Mahew 6 months ngisingle. Nami nginedingo. Kwenzeka kangakhi Ngeke kusasiza ukukhuluma ngezinto esezenzeka. Okay. Sharp. Mhlambe uzomela ugoduke kusasa uyekini. Okay. Izimfihlo othandweni ziyalubulala uthando ngoba ngokwesisho sesizulu. Angeke uze kuyisolve le nkinga enibhekene nayo. So ngenze njani Dlamini? Baba, sacela ukhumule nazi icetho zokuhamba ufake lezi. Mama, sisaxoxa kwamanje. Ngizobe ngikhumula. Hayi baba, ningaqhubeka nixoxe ngizokukhumula mina. Into eyenze ngisakahamba yekubo ingoba bengicasukile. Mahew, Asilinde makhuza usiyaqeda vele ukulungisa indaba yecathulo. Soqhubeka kahle sikhulume sihambile. Hawu baba, waziwa yinja. Hawu, bomakhuza imini inja?